Kunomlisa wokuqala ngqa ophumele ey'nkundleni zokuxhumana waphumela obala ukuthi uQuality Biyela uyamvuma ngesidwedwe. Mangithi isidwedwe ngisho ukugqoka kahle. Lo mlisa ushilo impela wathi cha impela lento yesidwedwe sikaQuality hhayi into ekuyena ngeke aze akhompithe naye uyamhlonipha futhi ngalesi sidwedwe sakhe akayekwe ikuyena lento le. Lo mlisa ubese eqhubeka ekhuthaza uQuality ukuthi uQuality akaqhubeke nesidwedwe into yakhe le akekho ozomphuca ngoba nje ikuyena udalwe naye isegazini. Hawu. Kodwa nje ngangibona nje ngivuka ekuseni ngakusasa ngithi hey. Hampela ke ngihopha uQuality ogqoka. Hayibo. Hey olokhozi. Hayi into anoyibona ukuthi lo muntu into yakhe le. Izinto ayinabanikazi bazo. Oke nje ngaphelela. Hayi lo muntu ake sitasi bafethu. Yabo lengane ushanqedi phakathi. Basibhani lengane iyeke yenza into yayo. Imele nje intabeni nobe imele manje hayi. Mina nje ngiyamba ukubafethu wathi uli. Hayi ngoba ngithi angithandi bafethu angizwaka inkinga yami. Hey. Phakathi. Qoka nje fana mqoka mina nje qoka nje mina nje ngiyakuhlonipha la igqokela phela hayi kodwa kucompete nawe heke shililila ngifuna hayi to yakho le thatha kwakho akupha mina phe